Mkhuba Mindo ikhanda lapho. Okay, fine. Lena wena bhuti according to umama njengoba enezilonda nginethemba ukuthi unezilonda njengoba wayesikwa ngeokap lapha phansi kwenyawo. Ngenzela ke manje ukuthi izilonda zikhawuleze ziphele also amanxeba lana nokuvuvukala lokhu eyasizakale kukona. Lokhu kuza relieve ama pains, kuzovala amanxeba, also kuza kwenza igazi ukuba maliphinde liflow ngendlela efanelekileyo because ngiyathemba ukuthi kwakhatheka nemithambo ethile just because lanto mangiyimamele ingathi wayenziwa kungekho kubele. Yes, likho ke lokho uzokugcobisa make sihlale endlini arabe nje ngakho then kuzomsiza ke konke lokho. Khona okunye sengikuphethe ngezandla kodwa sokuchaza masoqeda ukugoqoza lapho. Mhlawumbe okunye engakucacisa ngikuthengi lezi. Yes, ilokho nje ukuthi ngicela nami ukuphosa isandla as umuntu osupportwayo ngabantu bala. Just because as a person nami ophushayo ngicwele mosema ranks namasalon wherever abantu balana bayangisupporta kakhulu ngeproduct at the same time nayo iyasiza therefore ke singabantu mosikithini sinalanto ethi izandla ziyahlambana. Yep. And ushilo wathi awufuna ukuthi uyamdayisela wathi ngiyamupha Nkosi. Yes. Nokwevideo futhi uphoqwa yimini angikucacise lokho. Angikucacise uphoqwa yimini. Yes, it's a very beautiful thing izomsiza yona kakhulu just ubalale. Okay, masikhulume ngalokho awukuphethe futhi. I believe that njengoba elimele nginethemba ukuthi nobuhlungu loba nabo within kunyanzelekile ukuthi aphile mhlambe sela painkillers and everything. Ezihambe zihlale kwizinto zenze umonakalo ngaphakathi but lena yona ayikho harmful ayicabana ama treatment aseke wadla but izomklina ngaphakathi iphinde imncede to relieve tensions stresses ibe se reduce ne acid clean ne urinary tract just nje ukuthi abe right. Le combo ke zombini ngiyamnika nje konke lokho. So lapha usebenzisa kanjani ukuthi ufake teaspoon? This is a teaspoon uzothatha 1 teaspoon umama I mix it with ibisi makethanda I mix ne polish okanye umdoko amahewu orangabilisa amanzi ngathi wenza itiye awagalele ekomitini yakhe after egalele ekomitini yakhe abeseke iphunga uzoyiphunga once a day twice a day in the morning ekseni na late makezawulala if possible enough akana problem ne rooibos angayimixa with rooibos tea because nayo I rooibos ngokwayo ine role edlalayo enkulu kakhulu with tensions ne stress nento eziningi. Khona nenye ngiyiphethe ngesandla ihlukene ngoba ngicathi iyafana kodwa leyase khonto efake phakathi. Lena uzoyicoba make ehlale endlini just because it's so concentrated leni concentrated kakhulu meaning to igalelwe kakhulu lento yakhona so that ngoba uhleli lapha yana ngazi ukuthi amanxeba ma deep nokuthi futhi angakanani and the two imele ikhawuleze ifikilwe mhlambe uyenze ukuthi isilonda siye ngathi siyamosheka siyabona therefore izamnceda kakhulu lena uzozicobela yona nje for engathi enjoyment sort of a thing. Therefore izakhe ke zonke lezi. Ngiyezwakala ubalo lulisandla. Ngusandile ke mina ke but ke ngidume ngokuthi ngusandiza la kwi-industry just a street vendor esithengisa lama skin products. I can say so natural or organic skin products. Isibonga uNdlela. Dingwa kwaNdlela. Ngamazi unqubeko Ndlela. WakaNongoma. No. Right. Ngathi kuNdlela wasematatiyela. Yes. Singibonge nje kakhulu futhi omdala. Kezwakala kodwa ke singakayivala. Ngiyithanda leyo ukuthi ululisandla futhi ngicabanga ukuthi usizomsiza kakhulu nabanye ke abafisa ukusizakala ababona ichaza kamnandi banethemba lokuthi iyasiza mabeyifuna bangayithola kanjani. Lana eThekwini kunendawo efumaneka kuzo Dream Beauty Cosmetics ku Russell. You get it there. You can also get it ku Broadwalk shop number 4 at Slee Cosmetics. Lapha enzansi ngase Clermont Rank lapha kojwayelana abaningi epick and choose iyafumaneka na se superstore okanye ke ngoba nami I'm always around town functioning as a street vendor iyafumaneka to our WhatsApp number which is 071 709 3426 asiphinde futhi ngu 071 709
3426. Omunye umuntu ozofuna ukukhuluma nawe ku-WhatsApp kodwa athi ayangigculiseki omunye ngo-WhatsApp uvuya ku-Facebook ukuze ngizobona ney'thombe. Facebook, TikTok bakubamba kanjani? Ku-TikTok ngingusandile Herbert Ndlela. Yes, also ku-Facebook ndingusandile Herbert. Yes. Hayi, siyabonga kakhulu. Thank you so much. Siyabonga kakhulu. Usisi ngicela uzosizakala. Futhi angiphinde nginxuse nabanye abasafisa ukulula isandla ukuthi bangalula noma ngabe ngani, mhlawumbe ama-private clinic okunye nokunye nje. Yes. Because ngicabanga ukuthi uhambo luselude. Sisazodinga kakhulu usizo noma yini esizoyimemeza kubantu ukuthi basondele bafethu. Khona nabanye abaseGoli bafakile amaphasela asazofika la eKZN. Siyabonga kakhulu mfowethu la eKZN ungokuqala ngqa ongibizile wathi Zwide ngicela usondele uze uzothathela usisi nazo izinto. Siyabonga kakhulu mfowethu. That's all.